Utuphi mfethu ayingaqhamuki since hayibo. Yes, manje ngingaqhamuki. Hayi postini boss funa isikhwama ngani. Hawu. Example. Kade ngidini ubuke. Unasiphi isikhwama? Kade sekudale iflop. Iflop yani mfethu? Hawu. Yani mjitha. Hawu. Awukuthi mfethu umphathi kade silindile isikhwama mfethu. Bengibuza indlela bese komunye umgidi yabo. Avela khipha ibhola khona ngishaya. Abathi azina bathi sambi sekumphathi bethi uyochazela ngoba mina bathi. Athi lebhi. Angifune ngingazeli okwami kimi. Ile mpatha le ibuza direction umuntu wrong yabese yadubuleka. Sihamba kanjalo ukuthi. Ngibizwe lepatho. Ipatha manje. Angize na rasa man. Ngifika yenze manje ufuna isikhwama ngisifuna manje. Lewo school. Ngiyathi ngiyazwana ngiyafuna isikhwama manje. Inenkinga mfethu. Nginabazali. Anginalutho mfethu. Ubaba bangishiye mfethu kusesemncane. Mhlabeni ngisikhulele ngihlale epayipini mfethu. Manje mfethu ngicela uthathe lesikhwama mfethu. Singani isikhwama? Usibona wena phambili mfethu uthathe lesikhwama. Sacela ungamanje mfethu uthathe lesikhwama. Uthathe lesikhwama mfethu. Uhambe mfethu. Ngazi ngiphethe kubi. Uthathe lesikhwama uhambe mfethu. Hamba mfethu. Baba ngiyazi nangishiya ngisemncane ma ngicela noma nashona bazali bami ningibhekelele indlela sami iyabheda ngiphila inzima ngilahla lana ngibulala mangakhulumi nami kwemanje
Mu, precisa. No, anche te scammi. Yes, ma.